Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Haleluya. Sike safunda ke bazalwane incwadi kaJobe uchapter 1 uthi kwakukhona umuntu ezweni laseUzi ogama lakhe lalinguJehobe. Lithi wawumuntu wayengenasici elungile. Wayemesaba uNkulunkulu wabalekela okubi. Full stop. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi kwakuyindoda yase-Uzi. Ayekhona amadoda ayekhona eUzi. Hallelujah. Ya hallelujah. Ngiyacabanga babemthanda uJesu. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu usitshela lana ngendoda nje yayiyodwa ekhethekile eyayiyodwa uJobe. Hallelujah. Hallelujah. Indoda yakasithole. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi ayimesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Wayemesaba uNkulunkulu. Wayetholakala engenasici. Hallelujah. Wayengenasici. Awukumbuke ngamehlo kamoya. Hallelujah engenasici. Ehamba phambi kaNkulunkulu engenasici. Ehamba phambi kaNkulunkulu engasoleki. Oh Jesu, hamba ungasoleki. Wayengenasici endaweni yaseuzi. Yayihamba nje indoda noNkulunkulu, ihamba noNkulunkulu, ihamba noNkulunkulu. Haleluya, ingene ebunzimeni, ingene haleluya, kodwa yayihamba noNkulunkulu ingenasici, ingenangisho nxa, ngisho nasebantwini ayephila nabo wayengenasici, emesaba uNkulunkulu. Haleluya. Lithi wayebalekela okubi. Wayengakwenza naye njengabanye abantu athi yazini nami ake ngikwenze lokhu, kodwa ngenxa yokusaba uNkulunkulu uqala kokuhlakanipha isekumesabeni uNkulunkulu. Oh Jesu, wabalekela okubi. Haleluya. Ngiyacabanga nabangani bethi bezama ukumboni kumonisa, kodwa indoda yayithi ngenxa kaKristu ngiyabaleka, ngenxa kaJesu ngiyabaleka. Wayebalekela okubi. Haleluya. Haleluya. Uverse 12, verse 1. Ngakho ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkuluNkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo nongcwele othandeka kuNkulunkulu, kube ngokukhonza kwenu kokuqonda, ningalingisi lelizwe, kodwa siguqulwe ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu nokuthandekayo nokupheleleyo. Haleluya. Sithola indoda kaNkuluNkulu lana, umpostoli Paul uyalibandla, ibandla laseRoma, haleluya, elalimkhonza uNkulunkulu lishabasheka ubusika nehlobo, unyaka nonyaka, limdumisa uNkulunkulu, haleluya, haleluya bangcwele. Kodwa simthole bayala itimu ithi engiphekwayo uNkulunkulu ayimbulile, ukhuluma ngobungcwele, khuluma ngobungcwele. Ngithe weNkulunkulu usho wathi nje indaba ngicela uyindlulise nje isebungcweleni. Ngathi wenkosi sicela usisize siyibandla lakho. Haleluya. Hayi ke bazalwane, uNkulunkulu akayikhulumi into kungenasidingo. Haleluya. Futhi uNkulunkulu akasho ukuthi wena awukho ngcwele, kodwa uNkulunkulu useyaqaphelisisa ukuthi hamba ungenasici, hamba ungongcwele. Haleluya. Kuze uzokwazi ukuhlolisisa okuyintando yakhe. Haleluya. Izwi ke malisho alisho kuwe kuphela, lisho nokumuntu olidlulisayo. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu mayikhuluma nathi akakhethile, ukhuluma nathi sonke. Yingakhetha umhlabeleli saphule Jesu kule ngozi, phuthuma ngobubele bakho. Asimtholi umqambi wawo ethi baphule Jesu kule ngozi, baphuthume ngobubele bakho. Simthola umqambi ethi saphule Jesu kule ngozi, phuthuma ngobubele bakho, ngoba siphile esikhathini sengozi. Haleluya. La isitha siphumile, kodwa abantu abazowuphepha, abantu abazovuma ukuphulwa kule ngozi. Phuthuma ngobubele bakho. Jesu phuthuma ngobubele bakho. Saphule kule ngozi. Haleluya. Uphula kanjani na kule ngozi? Ngokuhamba ungenasici, ngokuhamba ngobungcwele. Hawu ngoba ubungcwele, haleluya, sebenza nje anganithina sajoli, anganithina, haleluya, haleluya, asisatholakali sima phansi kogesi. Hawu uthini lo mama? Haleluya, uthini lo? Ekuseni uyasikhumbuza ukuthi into ezosiza ukuhamba ibanga njengoJobe ubungcwele. Ya, balekela okubi. Nala sekumele ngabe uya uya uyakhuluma khona ungakhulumi ngenxa kaKristu. Uthi umphostoli Paul kwenye indawo athi mina siboshwa enkosini, mina siboshwa enkosini. Uma isiboshwa siboshiwe asenzi okufunwa yiso, siyakhontrolwa isiboshwa, siyakhontrolwa isiboshwa ngenxa ukuthi siboshiwe asenzi noma yini, ngenxa ukuthi siboshiwe siyakhontrolwa, siyakhontrolwa. Noma ngabe kuthiwa sifuna ukuya le asikwazi, siyakhontrolwa. Ngikhuluma ngesiboshwa esikhontrolwayo. Saphule Jesu kule ngozi, phuthuma ngobubele bakho. Wahamba engenasici, wahamba phambi kaNkuluNkulu engenasici. Phuthuma Nkosi ngobubele bakho. Haleluya. Uyazi into kaJobe, haleluya, eyenza ukuthi ngisho eyimeni angena kuzo, haleluya, ehanjelwa imfuyo, haleluya, kuthi kusabheka owaqala wahanjelwa abantwana, kwathi qeda ukuhanjwa abantwana kwahamba imfuyo, kwathi qeda ukuhamba imfuyo yeza kuyingqongqo ngesizathu sokuthi wayeceliwe. Ngithi mina uNkulunkulu wayengeke avume ngaye ukuba wayemazi ukuthi akusaqhuga. Into eyayimenza ukuthi avume ngaye ingoba wayemazi ungcwele, ingoba wayemazi elungile, ingoba waye-proud ngaye esemaphakadeni. Waze wasitshela isitha wathi lalela, hamba uye kuye, noma ungayithinta inyama kodwa umoya ngiyakuyala akusiwo wakho, ungowami. Hayi ngoba kuyayalwa ngawe, hayi ngoba kuyayalwa ngawe, izimo ifuna ukukubamba. Athi uJesu kulungile, ngivumile ngaye, kulungile sitha, ngena kuye, kodwa ngeke uthinte umoya. Futhi ngiyamazi ngeke angithuke. Ungamthuki baba, mntana kaNkuluNkulu, uNkulunkulu. Noma ngabe ethi ufake nguphi umgodi, futhi uzungamyeki. Tshela ngisho isatha uSathane esethi ukutshela okuningi ekushumayeza, thana ngizwe kumthuko waNkulunkulu. Ngoba vele angifika nganalutho emhlabeni futhi ngiyohamba ngingenalutho. Haleluya. Hlala ungasuki kuye, bekezelela konke. uJesu unobubele nawe. Hlala, hlala mntaka baba, kungasathembisi ngenxa kaKristu. Zihlukanisele yena. Ingakho isitha sengizodlala phansi, ingakho isitha savuma sakwazi ukumhlasela. uNkulunkulu wavuma ngoJobe ngoba wayazi ukuthi hawu Nkosi yami, ngivuma ngebulldozer, hayi ngivula, ngivuma ngengadlangadla, ngivuma ngomuntu ongeke aze angithuke ngisho noma ngabe thundlula kuziphi, noma ngabe kuthiwa kumele afake emgodini, kodwa ngiyamazi, haleluya, ufaithful ebusweni bami. Wayemesaba uNkulunkulu. Haleluya. Uthi lana ulokhuzane umaRoma uthi ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaKristu, haleluya, ukuba ni, haleluya, ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo kuNkulunkulu, ngisho isimo sengqondo siguqulwe. Hayi, haleluya, hayi ke bazalwane, haleluya, into emele sikhulekele siyibandla, haleluya, ukuthi Jesu silekelele sihambe ingqondo iguquliwe. Ingqondo engaguqulwanga. Haleluya, ayikwazi ukumkhonza kahle uNkulunkulu. Iyahlupha ingqondo engaguqulwanga. Ikicomplain esisilihle nala singenasidingo khona. Ngenxa yokuthi ayikaze yasetshenzwa. Yingakho uMpostoli Paul ngiyacabanga ukuthi wayelibona ibandla. Haleluya. Omunye usho kunye, hayi mina kade ngina how many years ngikhonza uNkulunkulu kodwa ngisahlala ku-RDP. Hawu mina nginokuthi kodwa nje akukho. Haleluya. Enye into kwesinye isikhathi izinto mayingasenzeki ubokubuza ukuthi ume kanjani uNkulunkulu. Ngoba kwesinye isikhathi ezinye izinto ziwumthelela. Hawu Jesu, bese gcineni siblame uNkulunkulu. Kubiza ukuthi ngicheck indlela yami ukuthi ngime kanjani. Haleluya. Ngoba mangime kahle yonke iza yonke into iza in time. Haleluya. Futhi mawume kahle noJesu, haleluya, awuwalandela ama blessing. Iwona ama blessing eza kuwe. Uthi haleluya kumahube. uDavide uthi okuhle nomusa kuyangilandela, asimtholi ethokuhle nomusa ngiyakulandela. Kodwa kuyangilandela. Iba umthelela nalo. Haleluya. Haleluya, lithi izwi lenkosi. Haleluya, sin haleluya, sathola isibusiso ngoAbraham, nathi siphila phekwezibusiso. Haleluya, konke siyakuthola but in time. Wena into ezokusiza, hamba kahle noThixo kuze ezovela, hamba kahle noNkulunkulu bese ungabheka ama blessing, bheka yena. Ngesikhathi ubheka yena, yena ubheka wena, bese thokuhle nomusa kuyangilandela. Uthi ungakhonza uNkulunkulu ukhule ukukhonzela lokho. Nanso-ke indaba. Eyi ngoba uzolimala. Khonza uNkulunkulu uyogcina usumbalela iminyaka. Hawu. Hayi bo. Waphela u2026. Angani kwakuthiwe sizonqaka imoto. Angani kwakuthiwe sothola imishado. Hayi bo, mshado nomshado, moto nomoto, khonza uNkulunkulu ngoba ezulwini ayingeni imishado, ebezulwini ayingeni imoto. Kungena abantu abangcwele, abantu abamesabayo uNkulunkulu, abantu abamenza uNkulunkulu asukumame ngeenyawo athi akekho njengolihle emhlabeni wonke waseDandi. Xolisa ukubekisa ngawo. Khonza nje uNkulunkulu. Ngesikhathi ukhonza uNkulunkulu uhamba kahle naye, uphila ubungcwele, phila ubungcwele olimini, ngoba kuyenzeka sesiyekile imjolo, sayeka konke, kodwa uthola ukuthi lima likho ngcwele. Haleluya, usakwazi ukuhleba ngomakhelwane wakho. Haleluya, usakwazi ukuhleba ngomzalwane wakho. Haleluya, mawumbone uwile endleleni uhleke, hayi bo, uyakuliphezulu. Haleluya, kade sambona, hayi vele lona uNkulunkulu maye kubonisile uthi thandaza, khuleka, hamba okwenza i-assignment yomthandazo, ukuthembile uNkulunkulu. Luphi lolo hlobo labazalwane oluzothi inkosi ngimile esikhaleni, ngimele umfowethu, ngimele udadewethu, ngimela ngisho ingane ka-Sunday school? Abantu abahamba bengenasici, abamesabayo uNkulunkulu, yilabo abangeza ukuhleka usulu. Lithi izwi lenkosi masingahambisi okwezwe. KumaRoma uthi siguqule ngisho isimo, ingoba uNkulunkulu wayeqonda ukuthi izwe vele lihamba nokwezwe, iyizwe lihamba ngokwezwe kwalo. Haleluya. Kodwa umuntu okhomba uKristu, ophethe umphongolo kaNkuluNkulu, umbona ngendlela ahamba ngokuqonda engenasici, ngoba once wahleka usunesici, ngoba once wabuka ngamehlo, haleluya, usunesici. Wangabheka ngalendlela obheka uNkulunkulu abheka ngayo, wangasho ukuthi hamba Gideon, qhawe namandla. Liphi lelo bandla? Baphi labo mama abazofunda ukukhuleka masibona omusha wethu eshayeka endleleni, sihambe siyofuna uNkulunkulu, sithi baba kwenze njani? Uma siyofika nini ezweni ukukhulekela izwe, uma thina sakwahluleka ukukhulekela thina sisodwa? Ayi angazi bazalwane, nakhuluma mina, ningixolele bafowethu, ngithandazile uNkulunkulu. Ngathi inkosi mina ngazi anginalutho kodwa wena uyazi. Haleluya. Siphelile isikhathi bazalwane. Jesu uyabuya. So isikhathi sokuthi umuntu nomuntu ame position yakhe asebenze. Asebenzele uNkulunkulu ngaleyo ndlela uNkulunkulu akubizele kuyo. Haleluya. Ungabusabheki umuzalwane ukuthi wenzani. Yo umama umhlungu. Haleluya. Yey uyamkhonza uNkulunkulu. Wena uzofika nini kwi destiny yakho? Ngoba wena ubekela u destiny yakho yokukhonza uNkulunkulu. Imihla iyeza, iy'nsuku ziyaphela. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu sengihlala phansi. Haleluya. Abantu banikwa amathalente. Khona abanikwa amabili, khona abanikwa amathathu. Khona abanika abawu-5, khona owanika elilodwa. Ngabe uyathembeka yini kulelo talent uJehova akunike lona? Haleluya. Haleluya. Ngoba ungcwele. Qaphela indlela yenkosi. Once wafika ebungcweleni nangendlela obheka ngayo amazulu azokwehla akwehlele phambi kwa akwehlele phezu kwakho ube isibonelo nangenkambo basho abantu bethi ngiyalithanda ivangeli lalo sisi noma lalo mama haleluya mina ngeke ngidliwe ngisho nomakhelwane bami ngithi Jesu ngilekelele kusho ukuthi akabonakali uma ngiphuma inyanga nenyanga unyaka nonyaka haleluya kodwa kekho noyedwa ethi hayibo ngicela ukukulandela kusho ukuthi akabonakali angikahambiso kwakhe.